Sakho ntombi esikulethile namhlanje, sithunywe ubaba ukuthi sikulethela ekhaya. Qhubeka ke ntombi, iy'nyembezi leyo yiphalazo akube zenjabulo, uphinde wakhe umuzi wakwaZulu. Asakakulahlike njengoba kwaZulu sisuka futhi seziyihlobo, sihamba nabo bonke ubuhlobo, siyoqhubeka njalo sibe ziyihlobo. Nala engenze khona kahle isibali, ngidonse ngengalo ngizokhuluma nakho, sikulungise sobe sizolungisa, sobe kungasini singazile ukuzokuthatha. Iy'nkomo lezi abayilethile kwaZulu zisho ukuthi wena la ekhaya uyingane yakhona, kanti nakwaSikhakhane futhi useyingane yakhona. Iphathe kahle ke ntombi, bayakuthanda ubhuti wakho, mina uMbomane. Dadewethu, sisi wami ongilamayo. Dadewethu ungakhali, kuwe kukhala kwenjabulo ukuthi nawe sekufika isikhathi sokuthi nawe uvele ekhaya ukuthi kaZulu bakuthatha uzoba umakoti wakhona. Sicela-ke sisi uyiphathe kahle, wazi ukuthi abafowethu abafuni ngoba nginjabulo ngisakuthanda ngana wethu njengoba sihlangana sohlala njalo ngikuthanda njalo. Kana lapha kwaZulu dadewethu usewuwo umndeni ekhaya, akusho ngoba sikukhiphile ukuthi sesikhiphe ukuthi ekhaya usewona umndeni, usengomndeni njengoba nje ulokhu nakwaZulu besewakho ubuhlobo, usewumuntu wasekhaya, usazophinde futhi uma nathi khona esikwenza kufanele ukuthi ukwazi ufike futhi sibe nawe ngane ukuthi siyacela ngana wethu ukuthi wehlise umoya ukuthi ezinyembezi ey'phuma kube inyembezi zenjabulo, kungaphinde futhi sikuthole futhi thole ukuthi uyahlukumezeka. Wazi sikhona singabafowani lapho khona ozobe kunzima khona kuwena, nathi sobe sinawe ebunzimeni and sobe sisizana nawe ngana wethu. Siyakuthanda dadewethu. Anti. Ubekezele. Mangabe ukhona inkinga sokulanda-ke thina sokhona inkinga sokulanda nje besifake emotweni siye nawe ekhaya. UZulu so ibona indaba yakuze ibonela nayo indaba. Akithi ingane ayihlusha akithi ingane. Akithi ayihlusha ingane akithi. Ayihlusha. Ayihlusha akithi. Avumi, avumi, avumi. Avumi ihlusha akithi. Ningadelela. Ubekezele. Noma kuthiwa bakudlisa iy'nkobe ezimhlophe engenalutho engenabhontshisi, wokwazi ukuthi ezakho. Kodwa le ndoda lekhaya esesikhombisile ukuthi into indoda iyokuphatha kahle kuze kube nini. Ungifune nayo intombi. Ngoba sewuhambile sewusebenzweni la ugana khona, solokhu sikhona siyakuthanda. Siyabonga dadewethu ukuthi uzofike kuleli siphathele inhlanhla emzini. Noma sikushiya lana sisho ukuthi ngempela ngempela sesihambise sewuwani olaphiweyo. Yebo, ngowakaZulu. Kusekhona ukuthi ukubonisana phakathi kwabantu bakwaZulu. Usenalo ilungelo lokuthinta abantu bakwaSikhakhane, bahlangana nabakwaZulu, sitheni mhlambe kulokho mhlambe kade ngingabonisani akade ngibone ukuthi abantu bahlangane bakwaZulu. Sebemkhumulile. Sikuyabekezela No, mina ekhaya lakho sokuyakhisisa samanje zonke iy'nkinga noma benjani inhlanya kunjani konke kuyashisa nomntana josika kanje. Ngane yami, ngiyathemba ukuthi usuhlalile vele kwaZulu. Usuyayazi yonke into. Phakamile uziphathe, sibambele uma wakho nje basilale. Ushiye ekhaya lakho. Akusho ukuthi ngoba ushiye umakhelwane ekhaya egula, sebezokwenqaba bakwaZulu ukuthi uhambe kumama wakho. Uyocela nje uhloniphe ukuthi wenzeni. Ntombazana manje usemendeni manje. Ithuna lakho manje selizoba elakwaZulu, akusekho okusekhaya. Uzuyiphatha kahle. Siyabonga. Khululeka nawe uyathwala. Akayisiki ngcono. Hayi, angayisiki bathi ayithi izokuba inwebe. Encothi bokhona amanzi. Ayizophuma amanzi. Cha. Kodwa mhlawumbe umkhulu engathi uyakhononda. Umkhulu wakho. Masibiya. Masibiya. Hayi, kuthiwa ugogo uthi ayokhishwa. Umkhulu mos. Uthe umkhulu ugogo ayophathwa. Abuza amanzi. Ba unensipho eseduze vele bifakwe ngensipho. Ngene kanzima. Ayingisikwa yini kanti? Ngene kanzima vele uba unensipho eseduze. Ambanikho amanzi wey'ngane ngento. Nanka amanzi. Ah, Insipho eshoda amanzi nanka. Akuphi? Awafake ube manzi izandla. Izophuma.